Ngenxazebalala mugibiza ngamagama unyukubisi nami ngumuntu siyafana nje umhlupha umhlukumezi ngenxazebalala mugibiza ngamagama unyukubisi. Sikubingelele sikwamukele mbukelo weSiyaviva TV1 elami igama ngingo MC Pholobaso Andile wakwaNgcobo mhlawumbe ugogo mhlawumbe umkhulu mhlawumbe umama ubaba ubhuti usisi ingane encane nanoma ngawumuphi umuntu othe wahlangabezana noma bona kude wakhe noma wabukela bukhoma kwi cellphone yakhe noma kuyi computer yakho siyakubingelela sawubona Dumela Mponjoti Matekwane leMasheron bingelelo MC Pholobaso fuze fulela mashaya mahlangatha zoshumayelo propaganda sabeka bathi sicikiza singasuki irapper ngwarapelo vethu menza aqedwe baleyo bonke babuya babuza abantu maphilo wenze njani wagadla ngenduku singayiphethe ngabatshena athi umthambo wegazi into kuzangakina zayifunzo lahlo Beetroot emashiti namhlopha kithi kodulela umfo waqula amaqula ntombi yaqula emzini yabaleka neBeetroot lengane namhlanje kunamuhla kunjalo siqhubeka la sasigcine khona Hlasimbe wena nawe uzohlakuleka kakhulu lokho sobe sikhuluma ngalesi sikhathi asikubingelele dokotela omkhulu ngalesi sikhathi sikuphele ithuba lokuthi ubingelela abantu njengoba nje ngishilo ngathi umuntu ehleli nodokotela lapha ngaphakathi nanoma ngabe yiphi into ezoba ingonyuluka enhle ezolekelela wena isuke mayelana naye nesigodlo nawe iSiyaviva TV ungenelela ukuthi ilethe leyo information odokotela abafisa ukuyithula phakathi kwakho njengombukeli nodokotela sikuphi ithuba abantu besubscriber ubabingelele. Ake ngibingelele kakhulu ababukeli emakhaya esinabo nababhekele channel iSiyaviva channel lokhulumayo uDr Ncanane oselanda ngokuhlala endaweni ekuthiwa kuseyiMangweni ngizalelwe eNanda ngakhulela eNanda kodwa imvelaphi yami la isuka khona isuka eMthwalume endaweni ekuthiwa kuseNyangweni eSiphofu phansi kwenkosi uBhekizizwe uThuli ilapho kwasuka khona imvelaphi yabazali bami baze bagcina befika endaweni yaseNanda la eThekwini la ngikhona ngakho konke kokusebenza nayo yonke into nje esuke ngiyenza kusuke ngila eThekwini eNanda. Qale nginokulapha ukuqala kwami ukuthatha lo msebenzi wabantu abadala nguthathe from 2006 ngangisemncane kakhulu pholoba idlozi lingigulise kakhulu ngimncane shuthi ukuzaleka kwami nje ngumntwana ozaleke ngeyinkinga bezikhona kodwa angasizona inkinga ezimbi kakhulu kodwa bekuyinkinga ebeziveza ukuthi kunomntwana ozayo kunento ezanayo eyisiphiwo kuyena sokusebenza ngabantu abadala. So ngiqala ukusebenza abantu 2006 ngangifunda isikole ngaleso sikhathi so inhlupha lento edlozi inhlupha lento abantu abadala ngiquleka ngifa nje mangisesikoleni ngiquleka ngingakwazi ukufocusa kakhulu esikoleni mabe sebefikile bafike bakhuluma izinto zabo abasuke beyikhuluma bafuna ngikwazi ukuthi ngibheka kwenzakalani ngayo. So achaze ugogo ngoba ngikhule mina kakhulu ngihlala nogogo uma ubesebenza ehlala emsebenzini eyines so ukukhula kwami ngikhule ngumntwana ohlala kakhulu nesalukwazi ugogo wami intombi yakanzama ekuyiyona engikhulisile nje ngezinto eziningi nomkhulu wami uNcanane khule nje kwabantu engihlala nabo kakhulu ekhaya so naze kwaya ngokuthi idlozi lize lingikhiphe ngihambe ngiyokwethwasa la ngathwasa khona ngathwasa eMbumbulu entombini yakaMchungu kaMacingwana eganele kwaZuma kaMsholozi kaNcamalala ngithwasiso umuntu wesifazane obengathi uyindoda ngamandla ebebekwe kuyena ubengene kakhulu idlozi lomuntu omdala oyindoda yangithwasisa from 2006 ngangena ngoMarch mhla ka5 ngaphuma ngomhla ka8 May edlozini laseliqhuma idlozi kumina lathi lona kade lathwasa kakhulu seliqedile selifuna ukuphuma lihambe liyosebenza ngaqala ukuphuma ke lapho ngasebenza abantu ngimncane ngibhulela abantu ngikhipha imfihlakalo zabantu ngisiza abantu nje ngomsebenzi wedlozi kuze kube manje ngisastikile ngihlele edlozini ngisuka. Uhlola ngamalini? Ukuhlola kwami ngiqale ngahlola ngo50 ngiphuma kwakusawu 50 rand kwaya nje iminyaka yaqhubeka ku50 rand laya ngokuya idlozi lathi ngikhuphuke ukuhlola abantu ngahlola ngo100 rand ngahlola ngo155 rand njengamanje imali esekuyiyona esengiyisebenzisa kakhulu esigodlweni sengihlola ngo255 rand so lo 5 rand kufanele kube imali emhlophe ekuhlweza umuntu afika nayo ayihlanganise nale mali esuke simhlolela ngayo le mali emhlophe imali yenhlambuluko
yokuhlambulula abantu bakubo qala yona mali ehamba phambili enhlambululo ngoba kukhona ukuthi kwenzeke ukuthi umuntu umhlolele uthola ukuthi mhlambe umhlahlo wakhe noma umbhulo wakhe ungacaci ngesimo senhlambuluko asuke ehamba naso. So lathi idlozi kumina umuntu mayizohlola kumina la ekhaya kwancanana akube nemali emhlophe eqala ehamba phambili. So ingakho ngithi ukuhlola kwami kuthanda ukukhwesha kakhulu kuhlukile kunokwabanye abantu. Okwami ku255 rand. Othi lo 5 rand uhlangene nesithwalo ungaphendula uthini kuyena? Othi lo 5 rand uhlangene nesithwalo ngingaba nokumphikisa ngakwelami side ngoba lo 5 rand lo imali emhlophe ngisho ukuthi umuntu kufanele ahambe aye emanzini iyona into yokuqala ekufanele ukuthi ibe khona kuyena imali eyuvula amasango. Imali emhlophe into yokukhanya imali esuka ivula amasango qala. So ingakho lathi idlozi mina lami elanginika lo msebenzi umuntu uma ezohlola aqale ngena la ekhaya akavula amasango kubantu bakuba bangasekho bavume mawusumbhulela ukuthi inkinga zakhe ayivele la ekhaya. Uye wenze njani kulo ngenawo lo 5 rand noma ungafuni ukukhipha kodwa ufuna umhlolele? Into engike ngiyenze baba ngizama ngawo yonke indlela ukumchazela ukuthi umgomo wala ekhaya umuntu mangabe ezohlola kufanele kube nemali emhlophe eqala ehamba nale mali esuke 255 rand. Angikwazi ukuhlolela lo mali ingekho kufanele ibe khona lo mali yona ehamba phambili uyibeke esitshene esuke esikhanya esinamanzi enhlambuluko abantu bakeni qala. Ngamafishane uyamjekisa mayengakwenzi lokho. Uyahamba ayishintshe imali isuke futhi ikhona imali esuke ingamakhona i5 rand uma ngabe kuukuthi ufike mayengafuni nje. Angikwazi ukuqhubeka nokumhlolela mangabe edinga. Isivakele doda kufanele sibanikeze abantu into ekuyiyona nje obuchaza ngoba masikufihla ukuthi ozogolozela esigodlweni yamxosha uzofika ezogolozela. Right, asihlabele phambili ke manje. Iziphi izinto othi lezi na kanjani kancanana ziyalashwa seyishaya lezi zifo? Uyabona dokotela ngizobeka nje ngamafishane lapha kwancanane sisebenzisa kakhulu idlozi sisebenzisa impande emhlophe engithwasile bese ngiba umuntu oma ngamanzi. Lapha kwancanane sigeza idlozi sigeza amanzi amnyama uma kuthiwa kunamanzi amnyama emndenini avala izinto zala ekhaya zingaqhubeki zingayiphambili. Sebengenile abantu la ekhaya kodwa usizo asinalo. Uma ngabe ngibheka ngithola ukuthi kunamanzi amnyama ngiyahamba ngiyolungisa amanzi amnyama kulowo mndeni ngikwazi ukuqhumisa izinto ngivula inhlanhla abantu baqale basebenze. Makunezingane zamantombazane kuvuleka umgano, makunabafana kuvuleka umgano, abafana bagane bashadelwe zilonke izinto ekhaya ziqhubeke ziye phambili. Ngiyakwazi ukugeza umuntu osuke namathunzi amnyama nawo amathunzi amnyama asuke ehlukene kabili ngendlela eziningi esuke ahlukene ngayo. So ngiyageza ngokubudlozi makufanele ngigeze idalwa kuwena mawuhleli umuntu ongasekho ngiyakwazi ukumgeza lo muntu bese ngiyabheka ukuthi lo muntu uhleli ngaliphi side yini ayikhalelayo kuwena. Ngibheka ukuthi uma sigeza kuvuleka kuphi noma kunqaba kuphi la kunqaba khona. Kodwa ngila nayo yonke indlela ukuthi umuntu ufanele ngimgeze idlozi ngimthathe ngimsemanzini ngiqaqe izinto ngempande ngiqaqe ngamanzi baba phew. Kunofuna amafutha omkhovu nawo awunawo? Amafutha omkhovu baba ngingakubeka lokho kucace kubantu ngoba kufanele abantu baqonde bazi ngamafutha bazi nangempande. So amafutha omkhovu izinto engiyisebenzisa uma kuthiwa kufanele ngenzele umuntu into ethile eyisigubhu kodwa kuyona into engimningi kakhulu kuyona leyo mina ngokokwami ukusebenza. Kodwa uma ngabe sesakha into njengeyigubhu ezithile umkhovu akusona isilwane esibi. Umkhovu isilwane sentaba ekufanele ukwazi ukuthi mawenzela umuntu into uhlanganise lokho sokuhlanganisa ukuze ukwazi ukwakhela umuntu inhlanhla. Umkhovu isilwane senhlanhla uhlukene kabili umkhovu. Khona umkhovu oqondene nenhlanhla osuke uphuma phansi emanzini uwendalo. Iwona mkhovu loyo mina engikwazi ukuthi ngikwazi ukuthola amafutha lo nyamazana ngikwazi ukuhlanganisela umuntu isigubhu senhlanhla ngisihlanganise kakhulu namadlozi bese ngikwazi uqala ngimgeze kuqala idlozi ngimvulele inhlanhla. Lapha kwancanane kunesiwasho ekuthiwa mavula kuvaliwe kuzoba nesiwasho sesambulo kuzoba nesiwasho esigeza amadlozi ngqo noma ngabe kuthiwa idlozi lomuntu ulivaleke kangakanani akusakwazi ukusebenza kahle.
ngivula mina ngesiwasho ephuyisambulo senhlanhla ekuthiwa umavula kuvaliwe wenhlanhla osusa amathunzi ovula inhlanhla ngisho ukuthi umuntu usomabhizinisi usomathenda wenza muphi umsebenzi izona zinto engispecialize ngazo kakhulu lezo nabafazi abangakudokotela dokotela lokho sizokubeka kucace njengoba lathi lamidlozi angihlale nginonkosikazi enginaye kodwa umuntu osekhaya kubo ngokwayiqeda izinto kahle izinto aziphelele kahle uyabona so ingoduso okay yeah ingoduso yami izinto aziqediwe fanele izinto zonke zenziwe ngendlela but ke senze izinto naye eziningi kakhulu fanele kuze kushadelwe nje kahle mhlambe maybe for yasithi nje isikhathi esingengakanani sengayi isikhathi esingengakanani sikwazi izinto ukuthi ziqhubeke zenzeke ngendlela efanele but idlozi lami likuthanda ukuthi ngibe ngedwa ukuze likwazi ukudonsa kahle kumina egazini okay so ngomuntu owaphiwa kakhulu idlozi ngase nginikwa kakhulu idlozi lamandla ephiwa inkosazana ehlala emanzini inkosazana iyona engikwazi ukukhuluma nayo iyona engikwazi ukuthatha umuntu manje ngiyomgeza umuntu emanzini ngihamba naye ngimse emanzini ngifike ngikhuleke ngikhulume nenkosazana yasemanzini ekuthiwa unomsombuluko unomoyi lo umfula wasemanzini iwona mfulo wahlala kimi ngimncane nekhuluma yipi language nekhulumayo naye unobani lona unomsombuluko kaNomkhubulwane baba une language yakhe ayikhulumayo uma sengisemanzini nomuntu kuyashintsha kumina kuba nolimi lemfihlakalo labantu abadala lasemanzini olukhuphuka kumina ngisuke sengixhumana nayo ngokomoya sengibuza ngalomuntu isingitshela ngalomuntu ukuthi lo muntu unenkinga njengamanje eshe ekufanele ilunge mangifake emanzini and ngiyakukhulekela lokho ukuthi umuntu masengene naye kungabe solwandle kungabe sempophomeni kungabe sesizibeni kodwa ngiyakulwela lokho ukuthi lo muntu akaphumelanga phakathi izinto zakhe seyiqaqekile baningi abantu esengibavulelile buti ngezinto zamanzi kakhulu usekwaya kwamanye amazwe uyofuna impande noma uyofuna into ethile angaze ngize ngiphume ngomuntu nje osebenzela la ngisebenzela khona ngaze ngiphume ngiye ngaphandle izinto ezinjengokhendla mina ngilalela midlozi ukuthi njengamanje lithini ngiyaphuma ngihambe ngiyehlathini mangigodukile ngisemakhaya ngiphume ngihambe ngiyehlathini ekseni ngibuye ngihlale phansi ngiqoba impande uma kunomuntu osuke edinga umuntu othile uma ngabe ngifonela ethi ngidinga lempande yokwenza ukuthi ngiyamtshela ngithi njengamanje lo muthi awukakobi ready ngisabhizi nawo manje ngiganda wona ngiyawugqula ngiyawuqoba ngiyawuneka uma ngabe ungakobi ready umuthi awukho ready so ngumuntu nje oyigayelayo ngilalela idlozi ukuthi ngidirector thini eyakhe imithi yadliwa ufish ingulube baba eyami imithi uyawudla ufish nayo futhi ingulube uyayidla owami umuthi anginayo imithi enezilwane kakhulu angisebenzise izilwane mina kweyami imithi okay yes uma ngiqonde enhlanhleni so wenze njani dokotela inyanga nenyanga ibe nesikhathi sokuthi ithi lo muthi mawuzowusebenzisa ungayi ucansini nomuntu wesifazane usuke kuhlukene pholoba ngomgomo womuthi nangomgomo wento umuntu asuke eyilungisa eyakho yayenza leyo nto ngiyayenza lokho mangiqondana mina nenhlanhla kumuntu ngoba kwesinye isikhathi kukhona ukuthatha ithunzi kumuntu wesifazane mangikunikeza umuthi omhlophe njengesilawu isihlaza simhlophe kufanele ukuthi lo muthi uzile umuntu wesifazane ukuze ukwazi ukulalela kahle namaphupho so amaphupho awakwazi ukufika uma ngabe wena useduze komuntu wesifazane kukhona enikwenzayo so uma usebenzisa into enhlanhla idinga ukuthi uhlambuluke ube clean emzimbeni ube clean nasegazini ukuze lento osuke uyicela ikwazi ukulunga isigubhu suke sistrong masebenzisa isidoda somuntu noma lezi igubhu nje iship lezo bakhona oza kwethu abanazi igubhu esuke zinobudoda bomuntu kodwa mina esami isigubhu ngisihambisa kakhulu ngamakhubalo edlozi ngoba angikwazi ukwenza into ngaphandle kwedlozi ngakucela lokho nasedlozi idlozi lalo umuntu nje yes idlozi lalo umuntu kodwa linezinto elingakwazi ukuhambisana nazo angikwazi ukuthatha umuntu wakwenye indawo sashona bese ngithola mhlambe intwana yakhe noma isicubu sakhe ngisithathe ngisihlanganise nalamakhubalo bese ngithi ngisinika wena upholobo kodwa bakhona abakwenzayo lokho kodwa ufuna wazi ukuthi uma usewenze lokho idlozi lakho lokuzalwa lendalo seliqhelile lisekhe eduze bakho
sekuphila lento wena osuku usuwakhelwe yona iyona esikwazi ukuphila nawe. Idlozi lemvelo lokuzalwa alisekho kahle eduze kwakho ngoba usukwazi ukuthatha ithambo lomuntu wakwenye indawo noma wakwesinye isibongo wazomhlanganisa la ekhaya. Ngesikhathi abantu bakubo bezohamba lo muntu bamenzela umsebenzi bembiza le uyasuka la ngoba usebizwa umndeni wakhe wethambo wegazi. Sekuyaqala kwena izinto sezasileka seziyafa. Sabetha abantu hayi upholo bawayithwele upholo bawo kunjani ngoba sekuthuthe into owawakhele yona ngoba inesicubu somuntu wakomunye umuzi. So ingakho ngithi izinto mina engizenzayo kwancanana zihamba nedlozi qala. And ngiyabheka mangikwakhela into ukuthi lento ngikwakhela yona izofika isebenze kanjani kuwena. Uma ngabe kuzoba nenkinga ebakhona siqale silungise lo nkinga njengokugeza njengokumthatha umuntu ngimfake ebhodweni. Lapha kwancanane ngaziwa ngokuthi mina nguMabilane obile emzini wendoda. Isijipa singenanyawo sikhole emthini siyadeleka. Uma ngikhuluma ngoMabilane ngikhuluma ngezibongo zendoda endala ewukhokho eyayiphethe ikhwama ekhaya eyayisebenza abantu. Uma ngabe sengikuthatha ngikufaka kuMabilane ngisho ngikufaka ebhodweni. Mangufaka ebhodweni ngisuke sengigquma lapho baba sengakhila sinamba sengithi izinto ayikhanye iqhubeke ziqhumeze phezulu. Uzobuya ungitshela okunye baba. Usebenzela kuphi Dodela bese usipha nenombolo zakho? La ngisebenzela khona baba ngisebenzela eDube Village. Kunendawo kuthiwa iDube Village Mall kodwa ngiseyimangweni. Endaweni yaseNanda. Lokho ngasebenza lapho angikaze ngijike baba angikaze ngiye kwenye indawo. Iyona ndawo ngisticke kuyona leyo. Ngoba angifuni ukugcogcoma. Funakala ngizinze la ngizinze khona abantu bonke bazi ukuthi ngila la ngisuke ngikhona pholoba anginyakazi angiyindawo ngisebenzela eNanda eDube Village uMbusi Road. Inamba yami inamba zami manje nambeni isigubhu sakho sokuqala simalini ozosifikise kwesokugcina? Isigubhu sami sokuqala baba ngithatha imali engango 6500 bese kuba nesigubhu senzani lesika 6500. Isigubhu sokudonsa inhlanhla sisuke sikulekelela mangabe unebusiness ngoba awukwazi ukuthatha into eyisigubhu ngaphandle kokuthi khona into obhizi ngayo. Isigubhu sikulekelela kulonto osuku usebenzisa ngayo. Uma ngabe une tech shop noma ngabe unestolo noma ngabe unento onayo kodwa isigubhu mase sifikile kufanele sifike sizoboosta umsebenzi wakho lo suku wenza wena ibusiness lo suku nalo ungabe unezimoto kungabe une tavern ngabe unani lo suku nayo ngeke uthathe isigubhu nje ukuthi sizohlala ekhaya. Isigubhu ngeke size sihlale sidinga ukuthi usitshele ukuthi la ekhaya sisebenza kanje ngiyadayisa noma ngine tech shop la ekhaya noma nginezimoto ezisebenza emgaqweni ngidinga imoto zibe busy abantu bangene ezimotweni zakhe imali ibuye ingene la ekhaya phela. Okay sesibili malini? Esesibili so 15000 bese ngiba nesigubhu sika 25000 ngibe nesigubhu sika 35000 bese ngizoba nesigubhu sika 55000 la ngisuke sengigcinile. Sihluke ngani sika 55000 nazo zonke lezi zinto? Isigubhu esuke sinesigaba ekufanele udlule kuzona kodwa awukwazi ukufika kusona ungaqalanga phansi. So sihlukile sona kakhulu ngoba ngisuke sengikuthathile sengugezile ngisho umsamo wakini sekunensiko esekufanele ngikuthathe ngiyozenza emsamo la usuku uhlala khona. And isigubhu simfuna umuntu ohamba egcogcoma ngoba esami sube sihamba nomoya wedlozi labantu bakini. Ngisicela kubona kuqala ukuthi lo mntwana unebusiness analo ngicela nimlekelele ngimnika nasi isigubhu samadlozi bese lesi sigubhu sikwazi ukuxhumana nawe. So mangabe uhleli khona fanele usibikele usitshele ukuthi la ngikhona ngisendaweni ethile ngicela ukusebenza la ngikhona ngiyasebenza namanje umsebenzini enganibikela wona ngisahleli kuwona. So lesi sokugcina ngisuke sengikuphothula emsebenzini engisuke ngiqale nawe phansi sengikubeka phezulu kwelinye izinga osuku usukulona nawe usuku usubona lapho ukuthi hayi umkhulu uncane nohamba nami ngempela ngikutshele ngithi ungatatazeli ngilinde. Indaba ngithanda ukubizwa ngomkhulu. Into edala ukuthi sibizwe ngomkhulu it because ubunyanga busuka kakhulu kubantu abawomkhulu abangamadoda. Uyayizwa? Ubunyanga busuka kakhulu kubantu abangamadoda abawomkhulu. Mangabe umuntu wesilisa usebenza ngabantu uyinyanga uyisangoma ugobela ufanele ukubizwa ngomkhulu. Uma ngabe ugobela womuntu wesifazane ufanele ukubizwa ngogogo. Okay, unayo induku yevirgin? Induku yevirgina lonke beDodela. Yeah. Manithi akabuye ezophendula ngenduku yevirgin nizobhala lapho ku comment section. Okwamanje uDokotela sicela siphi inombolo yakhe? Inamba yami yocingo baba ngisebenzisa inamba ezo2 ithi 0813776407.
eyesibili ithi 060894208. Eyokuqala ithi 0813776407. Dr. Nganana. Sibonga kakhulu umbukeli lapho ngasekhaya ngaqhubeka subscribe share video uNkulunkulu anibusisa nihlangana nakekele. Dr. Nganana utholakala eDube Village, inombolo zakhe ziyabonakala on screen, also futhi naye usishilo. Salute. Ungabe udinga isikhiye sokuthola umsebenzi ungasakhathazeki, thintana nesikhungo sokufundela ukushayela amaculo driving solution. Banohlelo oluhle lokufundisa ukushayela futhi abambe eqolo nezi. Kanti iningi labantu bathanda ukuthi amaculo driving solution adume ngemphumela emihle. Ungabathinta kule number 071 317 2196. Ngiyiphinde 071 317 2196.